Sanibonani babukeli besibani samathongo channel. Umntwana wethongo uyanibingelela. Namhlanje ngifisa sikhulume ngodliso part 2 ngoba sawuthinta udliso part 1. Sathola ukuthi ke kuningi ababukeli besibani samathongo channel abafuna ukwazi ngedliso ukuthi ke lisima kanjani. Namhlanje ngithi asike senze udliso part 2. Bese ngichaza naledliso ukuthi ke lihlukene kabili. Idliso khona idliso elibulalayo lapho uthola ukuthi umuntu akakufuni ebese kufakela into ekudleni bese lonto uyayidla mase uyashona. Lelo dliso lelizwa ngoshevu, umuntu akufakela ushevu ekudleni. Baningi ngoshevu bahlukene, khona nokuthi ujuqu ilo shevu uthi mangabe udlile ebese ubambe igazi bese uliqhumisa ligcwala umzimba wonke bese uyashona ngaleso sikhathi. Isikhathi esiningi umuntu osuke edla ujuqu akaguli kakhulu, uyadla sithi uphethwe umkhuhlane kanti sekuwukufa analanga besavuka. Sithi umkhuhlane omncane kanti bese ujuqu. Maningi kamadliso ke akhona abantu abawenzayo afakwa ekudleni. Idliso alitholi ngenye indlela, idliso into ofakelwa yona ekudleni bese uyayidla. Kodwa namhlanje idliso engifuna silibheke nengikhuluma ngalo nengigcwele kakhulu kulona idliso lothando. Ngoba isikhathi esiningi abantu balisebenzisa kakhulu idliso othandweni uma besuke beqinisa ini uthando lwabo. Sikhuluma ngalelo dliso ke namhlanje elikhandwa ngeinsila, ngoba idliso abantu mangabe belisebenzisa basuke bephethe insila zabo abazikhandayo bese beyayisebenzisa ukuze wena uzobathanda, bese befaka nemithi ethile abayifaka. Basebenzisa ngisho inyembe zengane uma bethanda bathathe ngisho neyakho futhi insila nayo bayifake bese beyikhanda lento yabo ukuthi ke manje nezibhodongo lena usofa silahlala. Impawu ke manje zokuthi umuntu udlile noma wena unedliso, impawu zalo zokuthi udlisiwe uzibona kanjani. Uyabona mangabe usukuthandana nomuntu kufanele umthande umuntu kodwa ungamesabi. Kuhlukene kabili. Khona ukuthola ukuthi umuntu uyamthanda, ekumthandeni kwakho ngisho umcabanga uzwe ngisho imithambo yegazi nemkantsha yakho uyizwe ukuthi iyajabula, iyathokoza, iyachachama, yeneme, umcabanga nje uyamthanda. Ebese kuzoba khona uthola ukuthi umuntu uyathandana naye kodwa uma umcabanga wena uvela ushawa uvalo lokweqa, ngisho ukudla kumnandi uvele kubabe, impilo nje uvela ungayiboni ngaphandle kwakhe, ushawe uvalo, uyamsaba kakhulu. Uphawu lolo lokuqala okufanele likhombise ukuthi wena unedliso, lo muntu udlisile ngoba unovalo, uyamesaba. Nemcabanga uthola ukuthi manje sikubuza ngisho isikhathi, sithi isikhathi si bese uzothi wena selithambeme isikhathi manje Yesu ukuthi bese uyasho ukuthi hawo kaze usibani uyazile ukuthi manje isikhathi sini. Imicabango yakho manje ngasokona isikhathi ngowucabanga uyamfaka nasemicabangweni yakho ngisho ezintweni ezingathi ishu uyamfaka. Into ekufuna uyibheke futhi mawusuku udlisiwe noma umuntu mesuke edlisiwe uba nodlame. Uyabona ukudlame abanalo uma umtshela ngezinto ezingafanele noma ezimbi ezenziwa umuntu asuke ethandana naye ebese evuka ngolaka kuwena afune nje wena ukuthi engathi angakubamba akudlihlaza kwena lento eshoyo akhombisa ukuthi akayizwa. Ethe suka lapho bese ehambe bese yakuyena bese efike emtshela usibani ukhulume wathi wena uthi kanje abe nodlame. Umuntu mangabe esuke edlisiwe, ledliso lelothando limbi ngoba uthando uma seliphela angabulala ngisho umuntu, angakhipha ngisho isidumbu.
Kubalulekile ukuthi umuntu uma edlisiwe nimbone ukuthi udlisiwe, kufanele nisheshe nizane nimsukumele athole usizo. Uyabona umuntu mangabe sokudlisiwe ngisho igazi lakhe Nkosi yami uyalibona ukuthi aliswabuluki, ngisho nakubaqashi Nkosi yami ubona ukuthi hawo uyathethiswa nje. Nawe nje uyabona mosukunedliso ngisho usemsebenzini awusakwazi nokusebenza kahle, ucabangana nosibongile, ucabangana novusi. Idliso lisuke lidlala ngawe, lisuke linzima. Indlela yokulapha idliso ukuthi kufanele uphalaze. Ayikho enye indlela yokukhipha idliso ngaphandle kokuthi uwenze njani uphalaze. Uyaphalazwa mawusuke umuntu edlisiwe. Sinendlela ke zethu ke zokuphalaza esayinikezwa abantu abadala ukuthi umuntu singamphalazisa ngani ebese umuntu aphalaza. Okunye ke engifisa ukuthi ke ngikuqwashise, umuntu osuke sedlisiwe uyathikamezeka nasesimeni somqondo. Uthola ukuthi umqondo wakhe manje ugcina naso uthuke sokuthikamezeka ngoba kukhona lento manje egcina imenjani iyamlawula. Akasazicabangeli yena, akasenzi ngendlela yomuntu ekusofuna acabange ngayo ngoba ulawulwa yini idliso nomzimba. Agcina umuntu nasemzimbeni siyambona uyancincideka, uyancipha kodwa akaguli, kanti ilona idliso leli. Into ekufanele usheshe uyibheke nje musuke umzali noma ekhaya kufanele nibheke ukuthi umuntu athi esebenza kodwa ebese ethatha imali angondle ngayo ekhaya, athatha imali ayoyithi fu entombini engakayiloboli, ayoyithi fu ekhaya, ayoyithi fu endodeni, azakhohlwe ngisho nayigazi lakhe. Kubalulekile ukuthi umuntu mase simbona ukuthi unazi impawu noma ningeze umtshela ngqo ukuthi yena udlisiwe ngoba uzoba nolaka, kodwa nivele nithi nje yini yokuphalaza yakhona ekhaya, kanti nina seniyazi ukuthi yini enimenzisa yona, niyamphalazisa. Ekufuneka manje singabe sithi isikhathi ningamlapheli umuntu idliso, ngoba mawuhlala isikhathi eside umuntu ngingamlaphi nimbona ukuthi idliso unalo, ligcina selakhela kuyena emzimbeni. Ngesikhathi selihleli futhi isikhathi eside kuyena, bese ligcina seliyingozi nakuyena ukuthi liphume, ngoba kuse isikhathi neliphuma nomphefumulo kushiyana ukuthi ke lo muntu osuke likhanda ndlelani, usuke efuna lenzeni. Manje kubalulekile ukuthi ke mangabe senimlapha umuntu nisheshe nimenze njani, nimsukumele. Manibona ukuthi linzima ngenhle ukuthi liphume ngenhle, kufanele liphume ngezansi idliso ukuze umuntu ezokwazi ukuthi aphile, asheshe abe right, nempilo yakhe siyibone iqhubeka iya phambili. Kubalulekile ukuthi ke nina ke manje nimsize umuntu ukuze izinto zakhe naye zizomhambela kahle aqole. Bese ke ngithinta ke manje indaba yekhubalo ngoba nanga ngayithinta kuyona le clip ngiyifakile ngalendalanga. Abantu bafisa ukwazi ukuthi ke ikhubalo ke nalo liyini. Ikhubalo into esuke ikhandiwe ngabantu. Isikhathi esiningi abantu mabenza ikhubalo abadingi ukuthi beze befike kuwena, basebenzisa izilwane bese kube izona ezitshela ukuthi azihambe zifike zenzeni kuwena. Kuse isikhathi yabathi ngisho insila yakho yangaphansi noma yini yakho yokugqoka ngisho isithombe basebenzisa bese belikhanda lekhubalo labo ukuthi alihambe liye kuwena bese lifike liyenze. Kodwa umuntu ngaphambi kokuba alethe ikhubalo kuwena uqale axoshe idlozi lakho kuwena ahlehlise idlozini, ngoba awukho umoya ongaphezulu kwedlozi. Kodwa umuntu uma efuna ukukulimaza uqale akuhlehlise wena edlozini lakho, amaphupho akho nawo akutshela ukuthi khona izinto ezingahambi kahle bese wena ungawanaka amaphupho bese ungawalaleli.
ngoba nje ukuphupha ukundinele, ukuphupha amanzi amnyama, ukuphupha kukhona abantu abagwaza ngemmese, ukuphupha udutshulwa, ukuphupha udla, ukuphupha iy'nkomo ezimnyama, ukuphupha izilwane. Enye yezinto lezi zisuke zikukhombisa ukuthi khona into engahambi kahle kuphi emsamo noma engahambi kahle kuphi kuwena empilweni, nokuphupha ulwa njalo. Lo muntu usoyekuzama sekufuna wena usheshe unyakazi, ngoba idlozi namathongo ayafika sikhombise izinto ebusuku ukuthi impilo yethu imi kanjani, yini esibhekana nayo, ngoba inyama iyalala kodwa umoya awulali. So sekufanele ke manje usukume ulungise impilo yakho ukuze into zakho nawe zizokuqondela. Ukusibanisa amathongo umntwana wasemanzini ongathwasanga, ongenagobela, umnisi wemvula. Ngiyabonga.